Siyabingelela emhlabeni wonke umuntu osibukelayo. Ungonyama lwengodla noma imoto enkulu ethwala ezinye iy'moto. Incwadi encane engafundeki ehlule abafazi namadoda. Bebayifunda behlula. Ukhiye uvula bonke okhiye mhluthuli wenhliziyo zabafokazana. Ugandaganda lo omasondawo oqhume elinye ugxobe ngelinye. Sekuyisikhathi eside-ke sigcinene noma sigcine ukukhuluma ukuthi abantu sibe kanye nabo. Ikakhulu namhlanje into esifuna ukukhuluma ngayo, sifuna ukukhuluma ngendaba ethinta ukulawula imimoya. Njengoba bazi abantu ukuthi uNgonyama indoda esebenza ngesintu, elekelela abantu, futhi esilekelela abantu abaningi ngokwempilo ngokuhlukahlukana. Uma sithinta abantu bamabhizinisi, sithinta umuntu oyinyanga, sithinta umuntu oyisangoma, ngoba zikhona izangoma ey'ningi uthola ukuthi zihambile zayephehlweni zayothwasa, kodwa uthola ukuthi awusebenzeki noma umuntu akanaye nomuntu oyedwa okuthiwa wazohlola kuyena, kodwa ekubeni ethwasile. Uthola ukuthi kunomuntu ohambile wayofuna into yebhizinisi, kodwa manje ibhizinisi lakhe akaliboni liya phambili. Uthola ukuthi futhi kunomuntu ofisa ukuthi alande umkakhe wahanje lo muntu ayephila naye, ngoba ikhona into ayithi uma ulobola umuntu ukhipha iy'nkomo zakho uyisa kubo, ebese umuntu adika athathe imithwalo ahambe ekubeni sewukhokhile. So into enjalo sifuna ukuyithinta ukulawula imimoya, ngoba thina abantu abayizinyanga nabathakathi siba ngabantu abasebenzisa into eyodwa, noma abantu abalawula umkhathi esikwazi ukuthi uma sithinta umuthi uma suwuphephetha ukwazi umuthi ukuthi uhambe ufike noma kuthiwa wenziwa ula usukhona, usuke lapho ukwazi ukufika eGoli, ukwazi ukufika ko-Eastern Cape ngomuthi, ngoba ngesikhathi uwuthinta usuke uxhumene nemikhathi kule mithi esuke ifakwa. Kunomuntu ofika la ekhaya thola ukuthi uzofuna isipoki. Isipoki sisuke sivusa lo moya sikwazi ukuthi siwuxhumanise nani nomkhathi ukuze impilo yakwazi ukuyibona. Kunabantu abahlale bebuza ukuthi kanti isipoki mkhulu sifuna umuntu onjani noma silekelela kanjani isipoki. Okay, isipoki sesusuke uma sisikhanda senzela umuntu mhlawumbe unebhizinisi, mhlawumbe uyinyanga, mhlawumbe umfundisi, ngoba bakhona befundisi othola ukuthi basindisiwe abafuni ukuphatha imithi ezobonwa yizwe, kodwa masikwenzela isipoki leya nto siyenza ukuthi ilawule wena embhedeni wakho la ulala khona, kube le ndawo okhuluma nayo noma osiphahla khona. Number 2, zikhona izinto ezayithinte uthola ukuthi uma uyindoda uyabona ukuthi uzafuna ukudlala empilweni, kodwa manje uyayidinga imali. Ikhona imithi esikwazi siyenze ebese kube ukuthi wena ngesikhathi kade ubhizi umuntu wesifazane, inhlahla yakhe iyavuleka iyaphambili. Ngesikhathi uthola umuntu wesifazane, inhlahla iyaqhubeka, ngoba ngesikhathi lokulala nabantu ufana nomuntu labantu abathengisayo ngemzimba. Labantu abaningi sikhosi banika umuthi makade elale nawe ayithatha inhlanhla, kwafika omunye umuntu avela amupha imali engaphezu kwale akayisebenzayo. Kusuke kuyinto esuke simenzele nathina ukuthi uma simnika inhlahla yabantu ekwazi ukuyithatha iphinde isebenze lena nakwabanye abantu baphinde bafike bamupha imali abantu. Number 2, ngoba sikhuluma ngokulawula umkhathi, izigubhu ziyasenza ukuthi uma sisenza mhlawumbe siphuma la siye emanzini, mhlawumbe siyothinta umnazi wamanzi, kube ukuthi lento masiyithinta ikwazi ukulawula lento esemanzini. Njengoba bazi abantu ukuthi inyoka yamanzi iyawulawula umkhathi. Inyoka iyakwazi ukusuka la kuphephuka izindlu iye kwenye indawo, isuke kuyini lokho isebenzisa yona umkhathi uma idlula ubone kuphephuka izindlu. So kuningi kwehlukahlukene kubantu abasuke befuna izinto ey'hlukahlukene, kodwa futhi nabantu abafuna ukulungisa impilo, ngoba abantu abaningi sebazi ukuthi emhlabeni into ebalulekile ukuthi abantu beyothwala. Cha, umuntu uyakwazi ukuthi afike la ekhaya sifike simgeze simhlambe, ugezwe kuphela. Uma egezeke kahle into yakhe ivuleka beze bethi abantu uthwele, ngoba suke sigeze idlozi lakhe. Number 2, ukhona umuntu oza kimi afika athi ufuna ukuthwala ngedlozi lakubo. Siyakwazi ukuphendula umsamo thina lento abantu amanzi amnyama. Umuntu mayohlotha kunamanzi amnyama sisuke ufikile umuntu saphendula umsamo wase ubheka wena odinga ukuthi usebenzele wena. Kanza kwethu ilokho, kodwa uNgonyama njengoba bazi abantu uNgonyama kuningi akwenza ngokuhlukahlukana imisebenzi yakhe. Abantu bafika ekhaya
eJimmiston. Asiphinde futhi sikhulume nabantu. Abantu abayekela ukufonela inamba lendala leyatshontshwa. Abantu abafonela inamba yami yamanje. Inamba yami yamanje u062 017 1320 062 017 1320. Ngiphinde futhi 062 017 1320 inamba kaNgonyama enimthola kuyona manje leyo ku WhatsApp na kuma calls. NgiseJimmiston mina enumber 21 Wisdip Road. Ngiphinde futhi ngibe khona eMtubatuba. Kuya ngokuthi wena usuke ungithole ngaphi. Kodwa abantu abaningi siyasithanda ukuthi abasuke endaweni beze eGoli esigodlweni esikhulu ku-Eastern Cape bayasuka abantu kuphi. Yiloko ngandla kwethu siyanithanda uNgonyama lo abnormal imonto ethwala ezinye imonto inkudlungudlu ukandla kanto masondawo oqhume elinye ugxobe ngelinye. Siyabonga nisale kahle.